Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngisukuma ngibingelela abapostoli nomama apostoli nabafundisi bonke nabafundisikazi nabazalwane bonke endlini ngegameni lika Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Okhulumayo uSiphindile wakathini endaweni yaseNyavini engicabanga ukuthi abaningi abayazi kodwa ngokuvuma kwenkosi ngizoyazi nonke le ndawo bazalwane. Bazalwane ngifuna ukuzoziveza ukuthi imvelaphi yami kaze ngafika kanjani la ekhaya nami ngithi ukuthi kancane. Bazalwane into yensindiso mina yafika ngingakholwa ekhaya sasu12 kodwa namhlanje su3 kushona unyaka nonyaka and kufika into ebusukele lokhane ithi hamba uyophulukiswa. Bazalwane ngasekhaya insindiswa yikho ngangingazi nanokuthi yini ukuphulukiswa ngize ngikhale ngibuze abantu yini ukuphulukiswa kwathi ngamhlanga izophenduka kwafika ingane encane engagqokile ngisho ngentsha yathi hamba uyophulukiswa khona kuzosinda umndeni wakho. Kathi mina intoni kanti ukuphulukiswa kwaze kwathi ngelinye ilanga kwakhona umfundisi Joshua ngimbona ephusheni ngoba ngangisaphupha nje impela athi hamba uyophulukisa khona uzosiza umndeni wakho uye ungafi njalo kanje. Nangempela bazalwane ngafika ebandleni kwelinye ibandla engekwazi ukisho ngase ngizigaqaza ngidingqika ngoba kwangasahambi mina ngoba ngifuna kwenzeke lento ekufanele yenzeke ngomusa kaNkulunkulu. Nangempela kwaphela lapho ukufa nje sasingakwazi and ngavezelwa indoda eyayintshengisa ukuthi abantu bakini njengoba bahamba kanje yayigqoka ingubo ezimnyama yathi wena unenkani kodwa ngasinda ngegama lika Jesu. Bazalwane khona umfakazi bami ngifuna ukuzokusho obenzeke ngomhla ka31 January. Bazalwane ngincamile ukuthi mina uSathane uyakwazi ukubukisa ngomuntu noma usukhona. Wabukisa ngami uSathane. Wabukisa ngami uSathane ezweni. Bazalwane ngawa nemoto amahloni ngingazi ukuthi ngizothi ngixoxa le ndaba ngixoxela abantu ukuthi mina ngithandaza ngikholwa ngizogqika nemoto. Hayi kanti babuyazi ukuthi ngifakelani lapha kulesa simo. Hayi ngakhala ngahlala phansi ngathi yebo baba ngeke ngicela bandla ukwazi ukuthi ngiweneni ngemoto kanje ngathi bazokuhleka phela abantu ukuthi manje mina ngihlebekile manje ngisaba ngisho batshena abantu abangakholwa ukuthi mina ngidinqile nemoto. Bazalwane ngayithola impendulo engeke ngikwazi ukisho ukuthi why ngiwe nemoto ngoba ngangiphulile la Spinal Cord kodwa ayiphelanga ngisho inyanga ngilele phansi ngiyazambela amaphilisi angikwazi kodwa ngegama lika Jesu ngathi nje baba ngisindise angifuni ukuhlebeka mina kuthiwa ngibulawe imoto. Hayi bazalwane ngambonga uNkulunkulu Jesu Kristu inkosi.